Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kuludu Khalatha sengikhona sengiphathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili nkezo mina ngumfeze nguntuthu wakho malo bathi ilasbo namagumede mhlawumbe uma ngabe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungabe usakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi umthandeni umfoka manqele usevele wasifaka zonke enyameni kubaculi by-hip hop okanye embonini yomculo we-hip hop laphana esho ukuthi hip hop is nothing laphana yo yeah eshaya laphana ekwitiza isingisi impela ivideo ejabulisa abantu abaningi impela ngathi bayibona le video lena ngicabanga ukuthi ususela laphana kwi-beef eke yabakhona kwinsizwa uDuncan kanjalo futhi no Big Zulu laphana nje kulezi insizwa ezike zathi ukuyiqala phansi lento yokuthi sibuyisele i-hip hop kulento eyayiyiyo laphana kumthandeni uvele wadedela ivideo ekhuluma kanjena. Ladies and gentlemen, you must know that, guys, this is our thing. Hip hop is nothing, bruh. We are owning this thing. This is Maskandi game. And I promise that when I'm still survived, I will beat all this ass. In Jesus' name, amen.